ngendlela okuyiyona kodwa futhi thina njengozulu nanjenge Ndlunkulu yakithi kwaZulu nanjengesigaba sokuthi thina simele iqiniso lobuthina asikwazi ke ukuthi sizibe izinto ezibaluleke ngokudlulela kuthina uzikhumbula ke ukuthi umthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika wathatha isinqumo sokuthi emveni kokukhululwa kwezwe lethu ngo1994 kwathi ngo2000 ngo1998 uThabo Mbeki washaya umthetho wokuthi akumukeleke nabantu abawubulili obufanayo babe ndawonye ngokuganana baphinde futhi babe ndawonye ngesimo sokuthi bakwazi ukuthi bangashadana noma bephethe ndawonye noma bengeke kuzala ngane phakathi kwimpilo zabo kodwa kubalekile ke ukuthi njengoba sikuleli page likangizwe Mlando Mchunu abafowethu bazongena khona maduze bese sikwazi ukuthi sikwazi ukubamema sikhulumisane nabo cela ke bonke abantu babe ingxenye yalokhu ukuthi sikhulumisane nesizwe saseNingizimu Afrika ngodaba olubucayi ngendlela esimanga ngoba uma singabuthathi ubucayi balo lolu daba sizoba nenkinga eserious kakhulu ekuthenini sigcine sesiba abantu abangama ambulance noma abazicisha umlilo abazogijima bezobheka isimo esisonakele ngoba uhulumeni wethu akayimisele ngokusave. They have been there since 1994 until today kodwa akaze benze lutho okuphila kuthina okukhombisa ukuthi bayakwazi ukuhlonipha ama emergencies aqondene nathi namanje ke ngizosho nje into eyodwa eqondile uhulumeni wethu uthe mangabe nikeza itabana amalungelo wagcina engayishayelanga imithetho eqonde uIstabani. How far do you go uma ngabe umgodoyi nje lona olala namanye amadoda? How far do you go? And then lokho kwenza ukuthi lokho kwenza ukuthi ke iqiniso lonke leqiniso lodwa obhekene nalo ligcine likwenza ekuthenini ube umuntu manje ongakwazi ukuthi i-direction ufanele uyithathe ibhekephi. For an example njengamanje uhulumeni itabani uzinikeza amalungelo kodwa akazange azakhela ama-toilet waphinde futhi itabani wayinikeza isigaba sokuthi zingashadana zodwa kodwa akanalo uhlelo lokuthi ziphila kanjani emphakathini. Waphinikeza lawo malungelo ukuthi singaphila nazo emphakathini kodwa akanalo uhlelo lokuthi uma seyiphila ngalezo yitabani zizovunula ngani, zizophila kanjani, zizozalana kanjani zande, ziphinde zizona umsebenzi weyitabani. Umsebenzi weyitabani emhlabeni njengamanje ukuthi zona ziyitabani zenza into ehambisana engahambisani nokuphila ngokwenkolo nokuphila ngokosiko kodwa umsebenzi wazo zirecruiter ebantwini abaphila ngokwemvelo. Ukwanda kwazo kubulala imvelo. Izitabani iphila kwazo ukuthi zibulale okuphila ngoba zona zizodwa ngeke izalane. Ngeke ziwandise umhlaba.
itabane zawubulala umhlaba itabani ingakho ikolo engayivumeli nesiko lengayivumeli ngoba uma singaqhubeka nezitabane ziphile ngalendlela esifisa ngayo okusho ukuthi we are enjoying the moment of the existence of the world and emva kwalokho umhlaba uphinde uphile and then engaphindeni ukuphila komhlaba ngoba ayikho indoda engazalisa enye indoda akekho umfazi ongazalisa omunye umfazi lokho kuyisimangaliso esijulileyo ukuthi ingane esizalayo nezizulu lezizayo kufanele zikwazi ukuthi leyo nto leyifile kodwa ngoba sinohulumeni onesihe sokubulala izwe ingakho sila namhlanje wayinikeza amalungelo samukela ukuthi cha zingxenye ye-constitution inkinga yazo mase intombazane sifuna ukuba intombazane okudlula amantombazane azalwe ngokwemvelo mase umfana sifuna siphoqa ukuba umfana sibe ufuna ukuba umfana odlula abafana abazalwe ngokwemvelo abanesende nepipi leyo nto leyo iyenza ukuthi sibe lenkinga eserious yokuthi isho ukuthini lento for example ngaphambi ngifaka abafowethu njengoba ngisachaza nje la sibhekene nenhlamba edlulele ayikho inhlamba edlula ekuthenini izitabane zikwazi ukuthi uyabona nje mawungabe umuntu osifazane igqapho lomuntu osifazane la eNingizimu Afrika dan igugulezwe abantu besifazane bayimpepho yezwe ngoba ibona abantu abayinzala abantu aba sophisticated ukudlula yonke into existayo phansi komthunzi welanga abantu ababhinga injabulo abantu abakwazi ukulila noma kuthiwa konakele abantu abakwazi ukubabaza ngezwi elikhulu uma kuthiwa konakele amadoda ayankona uyamajina yini ukuthi if kusuka indoda izothuka abantu besifazane ithi I can be a better woman than the woman that existing. I can be the better woman than the woman that does exist. Lo muntu loyo umuntu silisa. Lento isho ukuthini? Uma impilo yethu thina njengamadoda nesizwe sakwaZulu isho ukuthi abafowethu baphi lapha kubaboni lapha incane bafaya ngokukhulu kusheshsha nje abafowethu la ngoba nginaso isikhathi eside kufanele sikhulume into eqonde nenkulumo fakani la enhlaliphi fakani la ngaphandle manani mazithi abantu bafakeni cha bafakela ngithi akusizi la yes bakapi faka namba fowethu la nini nihlulwe i-technology la upress endaweni wrong futhi había que hablar con Steve. upress wala angiyazi mina faka laba bakithi
Khipha masimba sitabana ngifuna amavava mina. Bheka amavava lapho. Nophakela umthakathi. Sesh. Bavela phela lapho. Uvele imsuneti abantu lapha. Veza abantu mangifunwe nje man. Veza abantu ngifuna man. Shit. Xa yabona abantu ngingabona ngiyayithola ungabe nawo matric. Veza man. Shit. Nyusa le nto izoyifezela abantu. Shit. Bakhona la baveze la. Shit. Wenkulunkulu wami. Phenya bahamba bazoyibhalela. Ngixolele ngaliza kwethu iphukuphuku lesenginazo. Ndifuna ukufaka izitabane ezifana nazo. Yebo, yaphela. Ngiyaphila. Abamatungwana. Kuzwakala ngapha wembongolo. Kuzwakala Baba amacingwane. Singaba eda nje kahle abantu. Ubafana. Hayi kulensizo samisana nazo lapha esifuna ukuyi-eda. Hayi bafaka amacingwane. Ubani wena awubuyigazi. Uyisitabani noma umuntu ngqo? Ambuze. Batha kahle mfowale ulunda mahlabathini. Umuntu ngqo. Umuntu ngqo noma uyisitabani? Umuntu ngqoqo. Oh. Ya uthini? Udlalwa ngawo vele thula ndini amasimbi ethu abanenza lento. Bonisa. Bosenelizwe nje baphethe. Ngicanga impela nje bafowethu. Into zokubulawa zonke. Abazi ngokuthi ndabazi ukubona unento eshona. Ngocingwane nabantu babo. Mfowethu. Usikhona ngale kwethu. Hayi sikhona phakathi. Ngana ukuthi ngixolise mntaba lapha emkhaya ngoba inkinga la ihambisana nesimo setechnology. Ngeke sikwazi konke ngeke ugaya inkani ngapha futhi uhlaniphela itechnology. Lezi ingane ke leziyaziyo nje lezingazama nje ukudesha. Bese ke zingakwazi ukulandela into okuyiyona yona. Mina ngithi uyatayela. Lutho ngabona. Manje siyazi abanobukhosi emakubo bayitshela kahle.
ngane ukuthi lapha mhlawumbe masingafushanisa nje okwamanje ngenxa yesimo senetwork ngento eziningi nophakala lapha sizazama ukum-invite esigabeni sokuthi mfowethu sibukisane inkinga eserious sibhekene nayo njengezwe laseNingizimu Afrika ngaphansi komthethosisekelo owavumela ukuthi izitabani zibe semthethweni kodwa zona zagaqa zaphula wonke amalungelo awukuphila aqondene nesikompilo lomuntu nomthethosisekelo wokuphila komuntu zalokhu zibukelwe ngoba kuthiwa uhulumeni wayishayela ihlombe ngo-1998 uThabo Mbeki esayina umthetho. Emveni kwalokho mfowethu sinenkinga ke sirasike njengamanje ukuthi izitabani zigamenxe ukugamanxa kwazo kudlulele ekuthenini ezigamanxe nje ezintweni ezizidwedwe njengoba osomezi benza lento abayenzayo manje zizothinta isidleke sempepho kanye nosikompilo lwethu nengubo yethu yokwembatha nempepho yethu njengesizwe samaZulu anginankinga ke nokuthi ke uma ezinye izizwe zokuvumela lokho kulungile kodwa thina njengoZulu umlando wethu uyasiphikisa ukuthi singavumela lokho mfowethu sikhakhana ngumemela mfowethu ngoba ungezinye zezinsizwa ezisilekelelayo kakhulu ekuthenini sibukisana izinto engahambi kahle phansi komthunzi welanga namhlanje ke mfowethu noma kuyilanga elibe kungoLesihlanu kodwa ngithi asikubangule lokho ngokukhulu ukuphuthuma ngoba isimo sekhona siyaphuthuma futhi hayi ukuthi siyaphuma esandleni sisiphumile esandleni ngoba kangangoba sesinane date zithi izitabani ngesonto ziyavunula thiwa ziyohayirisha yonke into ethiwa imvunulo kaMayimayi zivunule. Mina ke lokho ngiyakubabaza-ke ukuthi njengoba kuney'nsizwa zakithi eGoli namaZulu akithi eGoli angifisi ngathi into enjalo ingafinyelela kubona ukuthi izitabani ziyovunula namajistrini zishidabele imvunulo yakithi ngoba ingubo yethu yokuthandaza kanje ngoba mfowethu ngilenganisa ngeyoni namaNazaretha yokuthi iyoni ziyasokola namaWelsile ayasokola namaNazaretha ayasokola uma uthatha imvunulo yawo ungangena ngayo eklabini uphuza utshwala noma uhambe ngayo wenza izinto engahambisani nomthethosisekelo wenkolo yabo. Ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi mfowethu nawe mfowethu ungenelele ngokombono wakho nangokweqiniso lakho nangokwesimo esibhekene naso njengamanje ngoba izwe kumele lilungiswe yithina esisenamehlo okubona ukuthi kufanele kwenzakaleni. Phakade Yebo mfowethu. angazi noma kufanele ngi-request ngoba manje Ngiyakuzwa futhi akani muzwile yini? ngiyakuzwa kodwa manje Angizwanga. ngithi ngiyakuzwa kodwa ngathi Okune echo. ngicela ukuqala phansi. Allo? Uyangizwa manje? Ngiyakuzwa mina uMacingwane, inkinga yimini ifoni yami ngathi ne-echo. Asengathi inetwork kaMacingwane enenkinga. Nami ngibe ne-echo ekuqaleni ngisangena mhlawumbe ungavala imic uphinde uyibuyisele. Hayi sengizwa ngathi si right. Oh yebo.
Kodwa kade ngisakhuluma nizwile bafowethu. Hayi sikuzwile konke obukhuluma. Hayi bafowethu nje kodwa sizozama ukuthi sikhe kulokho esikuzwile mhlawumbe sizwe ngathi kumnandi. Cha mfowethu ningakhi la ngathi kumnandi khona noma angumnandi khona asihlale nje inkingeni ngoba inkinga esibhekene nayo siyayazi. Izitabani zifake imvunulo yethu zavunulwa ngayo isidingo singekho umthetho sisekelo uyivikela emveni kwalokho izitabani zathatha imvunulo zayichaphaza zayishidabela izitabani zathatha imvunulo yethu ezaqabulana ngayo zavulula ngayo yonke imfihlakalo yethu njengoZulu. Ilokho kuphela engifuna sokukhuluma bafethu ukuthi sithule sithini. Babundabandaba Yebo Mboma, ngiyabingelela insizwa zakithi, ngiyathokoza kakhulu uMacingwane Thasimemele lapha. Ngicela ukuthi ichulu mase likhulumile laqeda ukuze sivikele inkinga yokuthi sizizwe masikhuluma kusabela kwenye indawo. Uvala imic, wonke umuntu okulo live ayivale imic ayivule ngoba esekhuluma kuzokwenza ukuthi umsebenzi ube lula kakhulu. Siyabonga mfowethu. Ngiyathokoza ndabandaba mfowethu Ngiyathokoza. Abanjalo mfowethu ngizoba njalo ngala kwethu. Akasale sengena undabandaba ngoba phela mina ngithi ngiyinkosi ngeke akwazi ukukhuluma emva kwami. Hayi kusho hey batho. Ngoba mina nkosi ame vele ngumdidiyeli okwami kuphelela lapho ngiyabona ukuthi ngiphakathi kwabantu basebukhosini cha ngingene bafowethu. Ngiyathokoza Mboma, ngiyathokoza Macingwane mfowethu ngokuthi usibizele lapha. Mboma kunabantu abaningi abathema bebona le post lena ukuthi umfoko kaMchunu usicelela lapha. Ama comment amaningi abethi ingani wena uzwani nechunu, engani wena uzwani nechunu. Ngithi ke mina yimi ngithatha ucingo ngashayela ungizwe, akuyena ungizwe fonele mina. Ngamshayela ngamtshela ngathi wemfowethu lokhu kungezwe, lokhu kungemsamo yethu, lokhu kungathi qobo kungekusasa lezingane zethu, sizinsizwa thina asedluleni endabeni zokungcweka, namhlanje akungcwekwa la kubanjwe impi yangempela la. So ke angifuni indaba yokuthi sikhunjuze ukuthi konje sake sahilana sathini. Yiphi insizwa ethi mayihilene nenye insizwa kuze kuphela iviki ithukuthele. Umuntu onjani lo yakana ingane lo muntu akanabona abantu abathandayo lo muntu. So ke ngifisa ukukhulula laba abanenzondo yabo abafuna ukuthi inzondo yabo iphathwe ngabanye abantu. Mina nginayo inzondo mina. Nakusasa futhi uma uMchunu ekhuluma into engahambisani nayo ngoba ngiyindoda, ngiyophinde ngisho futhi ukuthi hayi Mchunu lokho angihambisani nakho. Kodwa mayikhuluma okuphathelene nezwe, ayikhuluma nje okuzokhuluma nezingane zami njengoba ngizele nje nami. Hayi ngeke ngize ngicabange ngisho ukucabanga mina ukuthi kufanele ngiyeseke leyo. Ngibe ngokuqala mina ukubhala ngalento yezitabane, lento yokuthi izitabane zifake imvunulo yethu. Ichunu lathi lingena ntambama ngase ngibhalile. Lathi lingena ntambama ngaba ngokuqala uphumelo obala athi nje uMchunu ngiyameseka lapha afa khona ngalento ngiyofa khona. Yimi ngithatha ucingo ngamfonela ngathi uma bekubiza enkantolo ungitshele mfowethu ngiyoba khona. Ngoba ekugcineni kosuku imapha amalungelo anelungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into, yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma ukuyivikela. Ukhona akababhala ukuthi manje ngoba izitabane imithetho ibhaliwe zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu, zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi wesitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa, awukho umuzi wezitabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi wesitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo badala laba abantu baba khona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali. Laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi bahlezi belela ubaboni basebenzayo.
kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali iningi imali ebutabanini. Nakithi ke lapha einsizweni, ngithi nje lapha einsizweni baningi abantu abaganiwe nabafazi abaphila lempilo abacashile abangemuva okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje siphakanyiswe iudaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini ngoba sihlezi siyikhuluma leyo nto, sihlezi siyilwa leyo nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo. Wayekhona uMacingwane yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono mangabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha, ungayenzi phezulu kwethu ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile uyintombazana ungabhincile uvunulile akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina ngikhuza lowo mkhuba loyo. So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi, afuna ukuhambisana nesikhathi samanje, akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion. Njengoba silwa nje kukhona osedelelile nje lapha sinomchuno wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe. Yitha amakhosi njengoba sikhuluma nje yitha amakhosi awekho ngaphandle kwethu. Sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi. Amakhosi ayizinsizwa yithe siyingubo yazo. Manje ke ingubo yomnikazi nukumnikazi iphunga nje lo muntu linikwe ingubeni ayigqokayo. Yithi ke esingamakhosi yithi abanikazi bamakhosi. Manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile kuthathwe into esiguqa ngaye emsamo. Lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi insizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi. Mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala kulungiswe lokho ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi sizinsizwa. Insizwa ivunula ngendlela engafanele. Manje ke kodwa ngeke sithi ngoba insizwa ivunula ngendlela engafanele bese sithi lokho kubi okwenziwa yitabani okwenziwa abantu okungafanele ngisho nabe bayithinta imvunulo. Bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi asivu yonakele nje mfosikhakhane ndaba eziphunu yonakele idinga ukuliwa isiqalo sokuyilwa lezi itabane emazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu. Sibone mayethu umZulu ayivumi lento ayiyo akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu mina ngivunule ngoba ngingumZulu. Zulu kuyazalwa iziphi ingane izozalwa yilaba abantu. Ake ngihlehle bafowethu ngibuyele emuva kancane. Ngiyathokoza. Ndabadaba bafowethu uyangizwa mfowethu. Ngiyakuzwa. Ngina kwethu ngiyabonga kakhulu ngiyakwamukela ngokwenkulumo mfowethu ngeke ngisangena ke kulolu daba uqale ngalo kodwa futhi mfowethu la ngempela iqiniso lithi imkhombi yenanana njengamanje mfowethu silimele kakhulu siyisizwe silimele ngokuphezulu ukulimala ukuthi bafowethu uma singasukuma sivukele ongokwethu akekho umuntu oyosukuma kuvikele bafowethu njengamanje sigaxele ukubhubha uma izitabane zikwazi ukuba so comfortable entweni yethu sibe sizamukele ngokomthetho sisekelo kodwa ngokwezwe nangokosiko impilo ufuna sibe nelimit asinayo ke limit ngoba oyintombi omfana ufuna mayisenza intombazane ufuna ukuba intombazane idlula umuntu no intombazane ufuna ukuba umfana adlula abafana njengamanje mfowethu konke okushilo nguzwile siyakuzwa siyisizwe njengamanje sicela mfowethu umfowethu Bavava angene kodwa futhi nitmani ngena nazo ukuthi izitabane kumanje thuwa imvunulo ifuli booked kwamayimaye izitabane zithi ngesonto zona zobe zivunule zitshengisa ukuthi thina lento sikhulumayo siyaphetha bese ubuka uhulumeni uthini
kuzothi mangabe isimo siphume esandleni lezi zinja mana ke manje icingwane siwajwayele ukwenza lapho live bakho vele uheme wedwa ungekho umuntu okuphendulayo so sikhohlwe la inetwork iyahluka izohamba manje inetwork la mfowethu ngicela ukungena nami bese uthi sengiphazamisekile ngoba sekuze kwaphuma undaba kodwa mayibuya nimgade lapho nimfake cha chuno mfowethu isililo esikhalwayo siyezwakala bafowethu ukuthi kodwa mhlambe enye into phakathi engiyibukayo ngisho wesibili manje lento ngaso sonke isikhathi mangabe lelizwe lase South Africa kukhona into elisensitive ekuthenini lifuna ukubhekana nayo noma lifuna ukuyifesa kuba nento nje encane eqhamuka eceleni iovertake leyo nto bese icima yonke lento abantu abebefocus kuyona ungenwe kuleyo nto esuke iyaleso sikhashana idlula abantu sebedungeka umqondo sebelahle nefocus yento ebibalekile kubona ngilana ke kuthenini phakade bekula kade kukhulunywa kakhulu la ngendaba yabantu abayizivakashi ebekuyona into ebisekhaleni kakhulu kubantu nebi bakhalisa kakhulu nebisikhalisa kakhulu siyizwe sekuqhamuka lena ke manje emvunulo uyabona ngibona manje sekuyesi trend ukwedlula leyo ukuthi sikhala kangakanani ngokuhlukumezeke sikukhona ngeke ke mase kuqala ukukhala singagcini nathi sizizwa ukuthi asikhale noma sifuna ukuattenda lokho ukukhala okukhalwayo mfowethu kule nkulumo ethinta nebabiza ngani ngibajwayele mina labantu cha bafowethu wecingwane ukukhala kwakho kuyezwakala kodwa into ezokwenza kungazwakali iyodwa ilenethi into ezokwenza kungezwakali ilenethi lento emvunulo nje bisiqhamuka kanje isikhulunywa ngalendlela esikhulunywa ngayo ukuthi abafowethu laba ababulili bibili sebeyiqoke ngendlela abayiqoke ngayo kubhlungu ngoba sekuyakhulunywa kodwa kuyona into yokuqala imvunulo yamakhosi amakhosi ekhona amakhosi angikhulumi ngonobambela ngoba unobambela umuntu ofanayo nengena uye kumshayo okunye angakwazi ukungena kukhona uyabona amakhosi athule imvunulo yabo yamakhosi iqokwa abantu besifazane aba esikhathini namhlanje imvunulo iziqokwa laba ababulili kubili njengobazi ukuthi baya esikhathini noma bayi imvunulo vele abanikazi bayo ucingwane ibona abaphisane ngayo ngoba phela abanikazi bemvunulo iyona indlunkulu namakhosi uqobo bayithathileke imvunulo baphisana ngayo thina sinqaba nento yobani sinqaba nento yobani thina abanikazi bayo mabephisene ngayo ngoba ngeke umvimba umuntu mayethatha isinqumo ngento yakhe neyigugu lakhe ukube nje uyabona ungabe le nkulumo imnandi kabi noma inesoka kabi ukube kukhulunywa ukuthi sikhuluma thina emva kwabanikazi bayinto kodwa manje sizothi thina silwela imvunulo abanikazi bayo bengayifuni ngoba phela abantu abangayifuni imvunulo iwona amakhosi saza sayibiza ngesibongo sawomunye umuntu saba isizwe mina mfowethu ngibona sengathi ubhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubhlungu kulesikhathi esiphila kusona yebo ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi kwasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho ngoba amakhosi madala kunomthetho umthetho wakhe lephekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubhlungu noma umnandi ayithulele nje
Mana ke ngapheka lokho ngane yakwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zomkhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni uzophikisana kanjani nohulumeni oholelayo. Uyabona Cingwane, noma ngathiwa ungasimobilizer kanjani noma singahlukumezeka kanjani, kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibenji. Vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down, ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe. Zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi ifuna ziphathe kanjani, nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani. Ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba, sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha bakithi abantu. Cha bengisho ukuthi mina aziyonuka kude mhlawumbe khona iprovince singayikhethela zona ziyonuka kude ngoba ngcono kunuke islamane nekhwapha kwenye indawo hayi la kwaZulu. Kuyafana nalapho thi abaye khona nakhona kunomthetho wakhona. Umthetho ngoba vele sekuthiwa siphile ngomthetho, abanikezwe ke phela nabo umthetho ozobaphilisa nozophilisa nathi kuze sikwazi ukumukelana, ngoba ngeke kuzogcina yabo lento ukuthi kukhulunywe kanje kuzogcina sekusengathi mhlambe amabhinqa noma amaZulu kunempi nabantu abanobulili obuthize, kanti akuyona into enjalo. Ukubuka nje ukweyeka noma ukudeleleka noma ukudicileleka phansi kwesithunzi sezinye izinto ngezinye izinto noma sabanye abantu ngabanye abantu. Mina ke kodwa Cingwane ngeke ngize kungiphathe kabuhlungu kakhulu wemvulo ngoba imvulo vela ngiyiboleki. Yinini enizoba nezinkinga ke zokuhambe nithola zona imvulo eseyihuhlwe ezinye izinqa ngoba niyayiboleka imvunulo. Hayi bala ke mkhaya yena nobuyingenelela bala cha wethu ngithi mina kuwe ngane yakwethu ngiyabonga kuwe ngibonga nakuphakela umthakathi ngokwazi ukuhulula leli qiniso. Ngifuna ukusho nje into eyodwa ukuthi amakhosi nendlonkulu badayisile. Izwe liyobuya ngokuthi nathi sikhonjiwe sikwazi ukuthi silawulele ezimeni engafanele ukuthi zenzeke. Mina ke ngenhlanhla ke ngokukhonjwa umuno wedlula mithi nginalo ilungelo lokukhuluma ngoba umlomo wayo wedlula mithi uma ngabe ukhona ungahambi kahle ngibona ukukhulumeka ezweni. Namanje ke ngithi noma ngabe imuphi umuntu ongumZulu wonke amakhono omhlaba akasukuma alwe. Akukho sitabani savunula ngemvunulo yakwaZulu, akukho sitabani sageiza ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe sezamcimbi umuni ekubeni singakho kungekho leyo singenalungelo lokuthi siyenze lotho. Lo mcimbi soyifikela qathatha bese sibona ukuthi senze njani, sikhulumele nabo phansi bese phinde ngaphezulu kwalokho ngiyaqinisekisa ngithi mina amakhono onke itabane into eziyicabangayo into ngabe kufanele ziyayenza ngabe ziyaxolisa zithi siyaxolisa lokho kwenzekile kube wrong futhi okwesibili siyacela ukuthi nisikhulise ukuthi ikuphi efanele sikwenze nengafanele sikwenze. Lokho kuzosilekelela ekuthenini sazi nathi ukuthi i-excitement yethu njengeyitabane ihamba ifikephi, ingathinti i-altara, ingathinti umsamo wabantu abaphilayo. Njengoba inkolo nesiko liyinto ejule ngendlela esimanga esike sivume ukuthi lihlamba naso.
Cha mfowethu ingwane. Njoba ngishilo namanje ngisasho. Ubhlungu noma ngabe buzwakala kangakanani. Kodwa khona la ekufuna engabe ebusuka khona noma sibambelelise khona. Njobusho nje uthi khona abasidayisile. Abadayisile thina, abadayisa into yabo. Thina kade vele sadayiswa. Sadayiswa thina mhlabe ohlala nokhokutha nje saqala lapho ukudayiseka. Manje mfowethu mina engingakusho nje mfowethu ukodwa ayibe khona indlela ekukhulunywa ngayo ukuthi itabane ukuhamba kwazo ukuhamba kugcina la nathi okwethu kuhamba kugcina la kodwa mina ngeke ngivume ukuthi kuthiwa kukhulunywe nezitabane singakakhulumi nodade wethu ekuyibona abajombe izinto zethu uyabona nje njoba ngithe ngiyalimala ngoba uphakela umthakathi uphumile kwanongoma khona igode ekugiya osisi bakhona begiye ngamahawu ngehlango iphethwe izinsizwa bakhuza izaga einsizweni abasuka bengabaphenyile bababona ukuthi baseyinsukwini zabo noma bekhona einsukwini zabo kodwa manje sesizokhuluma nje ngoba sibona lokhu okulama manje sikhohle ukuthi umonakalo ngempela udedelwe yithina nabantu abazizalayo ngoba kube lento yakhuzeka egcekeni ungaba iphumelanga ngaphandle ayigama lelo mfethu namakhosi njengamanje athule ngathi afile kodwa njengoba sesiwasola nje azobuya wena azosola thina uzubona ukuthi siphandle kangakanani mayiqala inyakaza wona azothi azosola thina ukuthi ijibe sawukhuluma emphakathini singakhulumanga nawo ngasese ngoba fresh mama vele cingwane ke mina nje emlandeni wami nesemlandeni wakithi inkosi asinayo futhi ayikho inkosi ekufuna thina sikhuleke kuyona ngoba thina ethi inkosi kwakunodumehlezi kaMenzi kuphela usibona sinanhlabathi nje ngoba ziningi izinto esazi ukuthi izuzwe inhlabathi nesasingeke size sigoloze nayo noma ngenzani vela wasemakini adayisa ngemsamo yasemakini awukho wakithi umsamo odayisa ukubuswa kokhosi iyakuhluphi na one yebo mfowethu ngiyakuzwa bani hayi sengiqedile mina okwami ngiyathobe kakhulu mboma kamqhele mfowethu ngoba udaba oluqhubekayo kodwa bengicela nje ukuvala ngenothele ukuthi mfowethu kusasa ekseni sizokhuluma kodwa ngizonyukela eGoli ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabane lapha eGoli ayinikeze imvunulo zishida cha ciwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela lokuthi baqashise ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ayihambe iyongibolekela ingafika ibuye naye umuntu oqashisa ngeke azi ukuthi iyoqokwa iyo noma iyoqokwa indoda yayo cha mkhaya vumala bona ngifuna ukuyosibuka lezo simo ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo ngifuna ukuwitnessa ihistory ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zevunulo ngemvunulo kaZulu zatshikisa ngayo kwaMayimaye nesonto njoba zihlelile angisho ukuthi mina bengizothi khulu bengizothi ngayi lapho owami umbono bengizothi ngiyaya ama hostel onke eGoli
insizwa zakithi ngiyaya ngifuna ukuyobona amanyala ngifuna ukuyobona izitabani zivunulwa ngemvunulo kaZulu phambi kukaZulu phambi kweinsizwa bese ngiconfirm ukuthi sisodwa. Cha uyazi mina Chunu ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenze usho njalo ngoba ngiyasho ngithi mina wami umbono ubuzothi hayi ungayi ungafani nomuntu wesifazane othe okuye nothatha ifoni yendoda ayivule bese ebona izinto ezomkhalisa ngoba uzoya lapha ufike lento othi uyayibona uyibone yenzeka mhlawumbe ugcina usuwenza into wrong ngokucasuka noma ngokubuka